My wife. This year, Mamunyande, 2 times in Ladisbedle. First time, ngalala ngiphumala kwintshukumo. Ngangena esibhedlela. Isibekiwe ipenalty. Awukuyakubongela wena ungaze ubekelwe ipenalty. Asasukumela amadimoni onke ase-South Africa ethi kuyakorwa manje. Haleluya! Wathi kwathunywa umlayezo madoda. Haleluya! Wathi kuyashaya ukufa kwageja. Hawu! Waze kwathi angithi ekuseni sanibonani mageja kufa. Sanibonani mageja kufa. Wala sekuthi kuyishayile okungufa ipenalty. Haleluya. Besethe umdala weinsuku athi haleluya. Okholwa yimi nomefu ophila. Kwageje ukufa mbuya zibhokisi lomuntu selilelela lomzalwane vele kugeje geshiswe ukuthi olelela ulele kholwa ngakho haleluya ofa ekholiwe. Sanibonani mageja kufa. Asiyeke lethu mfowethu, asiyeke amaswati, asiyeke. Hawu mhlawumbe yiyo la kade ekhuluma ngayo umbishop Sikhali izolo. Kwaba kwathi sekukorile ukufa, wathatha uLazarus wafakwa ethuneni waze wahlala 4 days. Kanti usazofika ulisu. Amen. Ayidlula lapha. Asizeni lapha bazalwane. Yini pho lesishaya? Bembuza lokho nje ukuthi pho sishawa yini Nkosi? Usinikeza into engaka. Eyenza ukufa noma ukuthi ungilinde emgwaqeni kuvele kugeje. Kwakuthi kuyaqeda ngomama wathi kwasho ukuthi kwageje. Nami ngihlezi phambi kwethu. Ishaya people. Romans chapter 4 verse 5. Njengoba sengiyalapho kusho ngiyaqeda. Romans chapter 4. Ungalokothi ungayivuli le mbuyazi. Uma ungayivulanga mfowethu. Yes. Ifunde ngeSwati mfowethu. Mbuyazi sayivula. Yes. Romans chapter 4 verse 5. Thank you. God bless you.
You read from that version first. Verse 5. But no one ends God's righteousness. Akekho ubazalwane oyisebenzelayo ngoba i-righteousness iyona esenza siqualify before God. Qhubeka. It can only be transferred when we Manje ke manje. Lento i-righteousness kusho ukuthi mbuyazi kwenziwa okay. Qhubeka. It can only be transferred when we no longer rely on our own words. Qhubeka baba. But to believe in the one who powerfully declares we are according to the righteous in his eyes. The last part of it. It is faith Manje ke manje ungasheshi baba. Akithi senzele ukuthi sithandaze la ntshukumene ekuseni. Ifunde yini leyo? Manje kusho ukuthi faith le kade ekhuluma ngayo usheke ilapha kwikhombo. Ngicela sikhiphe kwikhombo, sikhiphe ufaith. Qhubeka. Qhubeka. It is faith that transcends God's righteousness. Man mfowethu kusho ukuthi i-righteousness emazulwini is ready. Ikhona kwi-bank yasezulwini i-righteousness ready to be transferred. Abraham hamba phambi kwami ngiyacala. Ongenasono wamenza wayisono ukuze thina sibalele ukulunga uNkulunkulu. Funda mfowethu. It is faith that transcends God's righteousness into your. Angifuna ungadidi leli bandla. Babuyele ekhaya abafundisi bethu lo yamfundisi uShumayeli Tengeko. Mfowethu. It transfer your righteousness. Angithi we want to be right with God. It doesn't to be right with God is his word. Yile lesihlambu lo ngakho uJesu ethi nina senihlambukile ngezwe ngikhuluma kini. But uma sibuka uNkulunkulu usibuka through righteousness. But that righteousness is deposited somewhere in heavenly storeroom. It did not have faith to be transferred from the heavenly storeroom into what? Into your. awuthandaze Mavuso. Sokhuluma le ndaba ye-account bese sihamba. Siyabonga uNkulunkulu wethu wasezulwini. Sibonga izwi lakho ngoba linamandla. Baba wethu onamandla liphefumulelwe nguwe okuba Nkosi lisifundise lisiqondise. Nasekuseni ke moya ingcwele. Haleluya haleluya. Khuluma ke Nkosi ngezwi lakho phakathi kwethu ngegama lika Jesu. Sikomele uNkulunkulu somele izwi lakho ngoba liyaphila. Haleluya haleluya. Sinjengedluzela baba thongcwele yomela amanzi ekuseni kaNkulunkulu. Khuluma ngezwi lakho udala kusha usivuse usiphilise. Haleluya siyabonga Nkosi. Haleluya. Cela ukubuza nje bazalwane lapha ebandleni. If a person efuna ukutransferela imali eningi, i-first requirement yakho, you must have an account.
That's a requirement. Kusho ukuthi mfowethu umbuyazi emazulwini kunama deposit akhona. And God is ready to transfer them. But to only those abayivulile i-account. Nokuthi ekseni bazalwane, uma ungakayivuli le account, I advise you this morning, open it. Umuntu kholwa ngenhliziyo afume ngomlomo. Suke emolayinini ukuvula i-account. Romans chapter 10 verse 9 and 10. Asivule i-account. Sivule ngesizulu, ifunda ngesizulu, sivule. Ngizela ukusuka la, ivule. Funda sisi. Verse Verse 9. Verse number 9. Yeah. Ngokuba uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu uyinkosi, ukholwe enhlizweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo, uyakusindiswa. Bazalwane, angazi mama unyandeni. Kodwa nje inkosi thema sekhuluma izolo umbishop uSikhali yasiya confirmeke enhlizweni yakho. Let's go back to the roots. Kunama deposit ahlezi ezulwini. Axawe ngabantu abangaqualify. Qualification of receive izinto zasezulwini. Salvation. Qualification yokuma la ushumayele is not because we were kodwa fanele iqualification yakho qala. Are you saved? That is where we're opening an account. Verse. For if you publicly declare, with Man, your mouth, uma sivula le account asiyivule kusithekeni. But siyenza abantu bebhekile. Ngoba noNkulunkulu mayesefuna ukudeposita kuwe, akazi ukwenza emfihlakalo, uzokwenza abantu bebhekile. Therefore the account ivula abantu bebhekile. Ingakho namuhla mama unyandeni ngakashintshi. Yathi indoda kaButhelezi yayishumayela mhla kusindiswa mina. Yatofuna ukuthatha uJesu akaphamisa isandla. Ngaphakamisa isandla sabo. That was step number 1. Yovule account. Yayisithi ke le ndoda, God bless you, God bless you, God bless you. Yayisithi step number 2. Suka ke la uhlezi khona. Uze phambili. Oh no, before that, yathi sukuma. Ngasukuma. Sasukuma ngasukuma. Yayisithi step number 3, yathi woza phambili. Kambuyazi kwakungekhona ethendeni kwakusesikolweni nje eholo. Futhi mhla ngivule account, mfowethu umbuyazi ngangafakile nothayi. Ngangena nje eholo yoba ngumsindo, ngigeqa amakhokho ami Olympic. Faka isikhindi. Ngihlangana noJesu, azange angibuze ukuthi ugqoke kanjani. Wabheka inhliziyo ezovula iaccount. Funda mfowethu, ufunda ngeze ngishumayele. Size ngiphakamisisa abantu izandla. Kodwa yona iaccount ifanele ivulwe namhlanje. Qhubeka. Qhubeka mfowethu. for if you publicly declare with your mouth, Jesus is the Lord, Usiya. and believe in your heart Jesus. that God raised him from the dead, Yeah. you will experience salvation. Mfowethu, i-salvation yini? I-experience. We are experiencing salvation every day.
Bengicela abazalwane. uNkulunkulu emazulwini ekseni ufuna ukwenza itransfer. Ucheck i-account yakho. Ise-functional. Verse 10. Funda, verse 10. Verse number 10. Shesha sisi Nkosi yami. Verse 10. Verse number 10. Yes. Ngokuba umuntu ukholwa ngenhliziyo kube ngukulunga komlomo. Oh. Ngokuba umuntu ukholwa ngenhliziyo kube ngukulunga. Qhubeka. Ngomlomo uyavuma kube ngukusindiswa. Qhubeka. Ngokuba umbhalo uthi lowo okholwayo akayikujabhiswa. Bazalwane, onale account angeke ajabhiswe. Emageja kufa. Let's check ama account ethu see. Bambuyazi. Uthi uJesu sithe sesitshalile sathi sitshala ukholweni. Wasiyafika omubi watshala ukhula. Kusho ukuthi ngamanye amazwi wahekha i-account. Bamnyandeni. Yake mshaya uSamson land. Because wayeyimina wavulela. Angithi umuntu oyimina uvulelwa abazali. Bamvulela uSamson abazali bakhe bamvulela i-account. Uthe mayisekhulile wathi take over i-account yakhe. That's why mayihlaselwa izinto. Wayevuka amandla enza withdrawal ku-account yakhe. But one day uDelilah wayiheka i-account. Mayethi yakwenza i-withdrawal. Zero balance. Bekithake sicheck ama-account bazalwane isasebenza kodwa. NoNkulunkulu efuna ukwenza i-transfer isasebenza. Yaphuma indoda okuthiwa uSawuli, yaphuma iyofuna imbongolo zikayise. Kanti uNkulunkulu useyihlelela indoda by the name of Samuel. Yambiza. Sondela ndodana ngizokuvulela i-account. Yathi akuyawucheck ukuthi iyasebenza yini. Uzohlala neviyo labaprofeti. Uthe mayihlangana neviyo labaprofeti wavele kwenzeka i-withdrawal. Wezwakala seprofeti uSawuli. Jesu wayehlasela ama-Amaleki. Kwathiwa bulale yonke nenkosi yakho uAgogi. Athathe ikhuluphele. Kanti i-account siyahekwa. Mayikhamba kuSamuel. Embuza ukuthi ulenzi ukufezile akuthe uNkulunkulu akakwenze. Wathi ngufezile. Wathi kodwa iproblem enginayo i-account yakho has been hacked. Yakaphuma mfowethu umbuyazi impilo kaNkulunkulu. Wasala uDavide, wasala ekhaya. Tehamba pheko mpheme, wabona unkosikazi wabantu. Ozomthatha lo nkosikazi. Wabulala umnikazi wakhe. Yafika inceke kaNkulunkulu by the name of the prophet Nathan. Wazomtshela. Noma uhlezi isihlalweni sakho Davide, but your account has been hacked. Hallelujah! Ngiyamthanda kodwa uDavide, ngimthanda mayesethi dala kimi Nkosi, inhliziyo ehlanzekile, eyorenew evuselele i-account yakhe. Ungahambi kanti i-account ayisasebenzi. uNkulunkulu khona ufuna ukuyitransfer. Ayibonge boss. Ayangike ngasemaphethelweni bazalwane.
kwezwakala umbiko kwathiwa hayi uSaul kanye noJonathan bafile empini. Lethi iBhayibheli wakuzwa lokhu umzanyana wayebabysitha uMephibosheth. Akaleka naye. Ngenxa ukuthi uMephibosheth wazemayina kwathi ukuthi aphathe ubabysitha ngoba ngeke akwazi ukuyibalekela. Kodwa unfortunately yaphazamiseka i-account kaMephibosheth. Awukuthi ngiyamthanda uNkulunkulu wamadoda ngelinye ilanga kwezwakala uDavide wathi usekhona yini osele. Haleluya! Endlini kaSawuli ngimenzela umusa ngimvuselele i-account yakhe ngenxa kaJonathan. Khona izinto uNkulunkulu afuna ukuzi transfer into your account. Xa kuyinto eyodwa, your account is dysfunctional. Mfowethu, umama uSara mayifika nje kwa-Abraham uvulelwe i-account. Kuthiwa one day wena uzoba umama wezisu. Kodwa ngenxa yokuhamba kwesikhathi i-account ingasebenzi yaze yaba dysfunctional. Mayisefika umthala wey'nsuku ezokwenza i-transfer wathola ukuthi kade yayigcina ukusebenza i-account. Athi wathi uyayifaka emshinini uSara wabona ingasebenzi wathi awungeke Nkosi. Sindala kakhulu le account. Ngeke isasebenza. Wavele wahleka wathi this age. Zwakala ingilozi ithi ukhona yini akumehlulayo. Noma ngabe i-account beyisivalekile kodwa mawuza nayo umthala wey'nsuku waphuma kulowo yemnyango isi-activated. Uthi uSara uNkulunkulu ungihlekisile ngenze ngahleka. uNkulunkulu ufuna ukwenza uhleke usuphela unyaka. Check your account. Check your account. Mase kumisa isithixo eBhabheli. Kuthiwa khothama ongakhothami kuso uzophosa esithandweni somlilo. Suka bathathu. Labafana abathathu bathi ba-check ama-account abo bathi expiry date ayikafiki. Lo uhambe nathi sikwa-Israyeli usenathi lapha eBhabheli. Sengathi uma bengena esithandweni somlilo bantwana benkosi bavele kwenziwa i-withdrawal from their account. Mfowethu Mbuyazi, kukhona ama-account uNkulunkulu asinike, i-account uNkulunkulu asinike yona engeke ibe effective ungakangena emlilweni. Lamadoda angena njani? Aboshiwa ngithi. Kodwa into ezoshisa ukuthi bangene phakathi emlilweni. No. Ibopho azishanga bengaphandle. Kodwa ukuze zishe. Khona izinto ezinye izokwenzeka ngoba khona la udlule khona. Ngoba khona into ofuneka zikhakwe mawunge inkonzo mntana Mavuso sesiyahamba. Lastly, into engenza ngibe newari ke mpostoli nomqwathi Elder Intshukumo
ile siyifunde inhliziyo kaHabakukhi sigcineke ngayo. Habakukhi sokuma sisi kodwa lo sisi kade aqala ukufunda iBhayibheli 3 sheshisa sisi Habakukhi chapter number 3 then we are closing. Cela ningicheckela ama-account bazalwane senizothandaza. Uma wayivule ngicela kunezi opportunity. Read from verse number 1. Jesus. Oyedwa bazalwane on the message uzongifundela bese sivala. Funda mfowethu. Umkhuleko kaHabakuk umprofeti ngeShigiyonoti. Qhubeka. Jehova ngizwile umbiko ngawe. Bazalwane. Uthanda umfundisi. Mfundisi. Angazi mampostoli kukhona into ethi kimi. Ngingakadluli kule planet Earth. I need to have my own report. Mangikwathi ngifisa uba neyami report. Uthi la sizwile. Sezwa ngobani? Ngawe. Angithi leyo bazalwane ireport yabanye abantu. Ake sicheck ama account ethu ukuze siphathe na uphathe yakho. Baba njengoba desha uBishop sizwile umphosi obaba uBheki ukuyireport yethu lo. Sizwile ngobaba uNgidi, sezwa ngobaba uChilizi, sezwa ngobaba uDuma. But before sishiye lo mhlaba sesicele yethu report. Kodwa izokwenza sibe nereport bazalwane. Asiyivuli account yethu ye righteousness ukuze faith yenze transfer. Funda shintela sisi. Ngiyasaba izenzo zakho. Kubeka. Sivuselele Sifunde kahle sisi. Funda kahle. sivusele Musofaka uS engekho Nkosi yami. zivuselele phakathi kwale Kodwa minyaka Mbuyasi wenze mani lokho esikuzwile bese siyicelela nje nathi Mbuyasi. Singakashilo umhlaba. Nami ke ngiphathe yami report madoda. Wethu siphathe yethu report. Wethu siphathe yethu report. Ezabahlabeleli siphathe yethu report yalesikhathi. Ukuthi sihlabelele kwenzekani in our lifetime. Sinonkosikazi bese ngapha endaweni yaseKilkil. Lamaviki amabili adlule. Mase qedile kwenzeka lokho kwenza uNkulunkulu akhuluma ngendlela akhuluma ngayo. Uthandazelwa abantu. And among the people abathandazelwayo ukhona umuntu one faith and ready to make it transfer. Angithi faith yenza transfer. A certain guy uphethwe lelibona ikhandela elingapheli kuthiwa ingamlayo. Sesizwa mase sizwe report the following day. Uthi ngeqile esibhedlela ngoba ngisizakala. Ngizwe kuthiwa kukhona ithende elikhona. Ngase ngeqe esibhedlela ngathi angifike kuleli athende ngiyothandazelwa. Yabo uthi uyivulile account lo muntu. Uthi manje mase qedwe ukuthandazelwa and I'm completely healed.
angilizwa. I've got a testimony in my cell phone. Angilizwa ikhanda. Ngicela ukubuza bazalwane, yini ehilishe lo muntu? Faith. Uphuma esibhedlela wathi ngoba ngibona i10 mhlawumbe nawe ukhona la endlini uthi ngoba ngizwile ukuthi kuney'ntshukumo ungabuyele emuva ungazange haleluya wayamukela itransfer yakho. Funda sisuqede. Ukhona ophethe the message bazalwane. Uyiphethe mfowethu. Qeda sisafunde lo mzalwane sivale ke. Wenze ukuba zaziwe kule minyaka ukhumbule Mani bazalwane, mamnyandeni. Sesiyicelela. Ngomhla siyoshiya umhlaba lo mlilo Awubona bazalwane mfowethu ubuyazi. Sebekhona nokho abantu esishumayele basindiswa. Kodwa bese ngicela i-report. Ngicela nje i-report. Tokhona indoda ngamavuso eyashumayela. Sengiphethe yami i-report. Yayibone kababa uBhelu. Yayibone kangithi. Yayibone hayi bese ngicela yami i-report. Siyayibona le report, siyitholile i-report bazalwane ngoNoah good. Sayithola i-report ngoba Abraham good. Sayithola i-report ngoMoses good. Sayithola i-report ngoJoshua kuhle. Sayithola i-report ngabahluleli. Sayithola i-report ngamakhosi. Sayithola i-report ngabaprofeti. Sayithola i-report ngababhali bevangeli. Sayithola i-report Paul. Kodwa bese ngicele yami Nkosi yami. Oh Jesus. Omkhulu. Iyona nto ezenza abaphostoli. Bethi ake nisho nini? Silalele bani? Because babephethe i-report. Ethi sifice isishosha. Sihle singasesangweni. Hallelujah. Sathi khona ithene silver sinalo. Kodwa sakunikeza sinakho. Egama lika Jesu. Walk. Nkosi yami. Funda ke singisi se message mfowethu. And we close ke. Sure. What I've heard, what our ancestors said. Ebazalwane Intshukumeni. Sure. Safa ngama report ama ancestors. Where is ours? Mamnyandeni, it's my prayer, sis. Sacela report yale Intshukumo ngenila. Ethi kufikwe nomuntu ehamba nge-wheelchair. Wafika phakathi awubazalwane ngeke mfundisi wami mfundisi baba umyeni ngeke konke lokukhola kungaka bazalwane bese kufanele mamnyandeni manje masiza kwiNtshukumo kuzwe nabantu bele session ethi sesakhe report yeNtshukumo ukade sifikile madoda awukade sikhona ufunda ngalesi ngisi futhi uqede And I'm stopped in my tracks. manje futhi qala eqaleni la bezele bezwe kahle abazalwane Paul,
I've heard what our ancestors say about you. And I'm Nomfowethu sure asidiscredit abahambe phambi kwethu. But in our time, do we have a report? Siyishiyele ingane zethu. No. Do we? Kodwa ke zami ingane, mamnyane lezami ingane ngiye ngithi noma zingathiwa yikholwa. Kodwa ke share report. Mhlawumbe hlasela ngabantu uhamba ngeChrist ngiphuma enkonzweni. Ngihamba nazo. Bengishaya ngimhle ngifaka uthaye mfo kaMbuyazi. Ade ngiyoshumayela. Phambi kwengane zami. Ngayitshela ngathi ngoba ngase ngibone sestradini sangasekhaya lapha eFiliti ngathi ngihambani bantu abami ngoba ngangafuni ukubabone uma sengigoduka bangibone sengigoduka. Nkosikazi ngoba wayisele ekhaya ngangithi usiyozwa ngendaba ukuthi siyohlangana. Lo munye wayiphethe isibhamu waphuma naso bazalwane. Ngabona ukuthi hayi ngihamba. Ngicabanga ukuthi bafuna imoto ke mfowethu. But hand over ikey semoto. Bayinqaba. Angibuza nje into yodwa, where are you coming from? Amtshela kwase kuphuma lo umlungu azokhuluma isibhunu nami wathi varfan yekomye varfan dan komye ngathi van de kerk af wat doen jy daar by die kerk as dit ek is die predikant. Zimile ingane ayifuni ukuhamba ziye ekhaya zifuna ukubona ukuthi kwenzekalani kubaba. Wayesethi lo beqalile eqaleni wangishaya wathi if uwumfundisi pray for us. Hayi ngase suka madoda. Ngase ngiye ku-account. Ingozi lokuhamba ne-account engasebenzi. Ngathi kuqala phansi nginithandazele. Phansi kweyibani ziyazi iy'bani zaseFiliti madoda. Just kneel down, I'll pray for you. Ngezwa ke manje ukuthi ngenze withdrawal. Ngezwe into ikhuphuka ithi shaka manda liba khasai. Haleluya! Ngoba mawusuwenze withdrawal yasempini, awusa haleluya! Awazi ukukhuluma ngalo limo okhuluma ngalo. Esikhundleni sokuthi baguqe bavele bathatha imoto bahamba. Babiza ingane sangena emotweni sayo ekhaya. Ngiye ngithi ke bayamazi. Oyema nami phansi kwey'trathi, phansi kwey'bane zasefile. Hey! Nangomhla siyoshiya umhlaba, sowushiya nomlilo uvutha, singabi nakho ukwesaba, mhla siyawubizwa enkosini. Mfowethu ukade uthi nkosikazi isithupha ukhombise ngifanele ngisuke. I've heard what our ancestors say about you. Yes. And I'm sure Baningi manje. Oza ngapha Mbuyazi mfowethu. Sondela impela useduze kwami. Le ndoda ngaqala ukuyishumayeza kwamhlaba uyalingana le. Ngiyibone nje sithule ngakusho lo. Funda ke mfowethu. Uthi wenze njani? Bazalwane. Baba, uma sifuna ukubuyela entweni kaNkulunkulu, asizukuzenzisa. Stop. Ungagijimi kwi-track kanti uphethe irecord ongesile lakho. Yingakho bengasakwazi abazalwane ukusukuza phambili bezofakaza. Ngoba sakaphethe lutho. uNkulunkulu ufuna ukukunika i-testimony today. Uthini? down on my knees. Phocha akhulume ngayo umfundisi. Angivela ngama manje. Down on my knees. Kusho ufanele siyemthandazweni mama.
Nkosi nami ngifuna ukuba neyami record. Ngifuna ukulethe yami report. Ngomhla wenjabulo siyothwala inyanda. Nami ngifuna uphathe yami report. Unkosikazi wami uma wathi nje akashumayele ngeke ayagcile aqede engasho ukuthi endumbeni ngoba umama wakhe wayisangoma uyise inyanga yena nosisi wakhe sebesindisiwe ukuthi sasingene endumbeni kamama sithi ngegama lika Jesu ngoba ekuseni ukukhala igubhu sithi ngegama lika Jesu lezigubhu la ekhaya uthi unkosikazi one day mama wakhe engafuni ukuya nje kwasenkonzweni wafika indoda ephuma eThekwini okuthiwa uMaphisa izokwenza imvuselelo ngakithi savele sathi sangoma unina kankosikazi wami phendula umthandazo sengeke ngithi kusho ukuthi ireport yakho ukuzimala ukuthi wazi wasindisa unina washiya igubhu hey bazalwane ngake khona mhlazi yoshiswa igubhu haleluya cha sasingakashadi ngisambuka nje at distance noma ngangashoko lutho kodwa kwakukhona nje ukumsola sola hey sasha igubhu baba ubuyazi abantu bangakithi bathi lesalukazi nje kuba sishisa igubhu ayisewumama ngaleso sikhathi ngabe sonsalukazi kangaka uzobulawa amadlozi njengoba wena wesaba kangaka nje namhlanje ngicela uvuselele i-account yakho and delete i-transaction yakho namadlozi khona abantu abayiphethe mama i-account kodwa uma kwathi uchecker i-bank statement yakhe kamoya kukhona i-transaction ayenzile namadlozi lesalukazi sisaphila namanje ezala unkosikazi sineminyaka emingaki unkosikazi isalukazi sakho una 95 years old lasali ikhehla lakhe ngoba laliyinyanga lona baqhubeka bathandaza ngelilanga lasindiswa ikhehla angisho mina lokusindiswa mfowethu lokhu okwenza imisebenzi yokhokho bethu singakwazi ukuyiphatha umuntu asindiswe kodwa ingabikho into eyishayo yazo lakhona kuyo lentshukumo uma bophethe izinto eziroma ufuna uyibekela phambili uthi angibuyeli nasemuva ziheke i-account yami zinika izinto ngoba sengizenzelwe but the account has been hacked ovela wathi umkhulu aziyoshiswa igubhu nezikhwama zobunyaka khumbula kahle mhla ayishiswa mfowethu umbuyazi wathi umkhulu akoqala lapha ngasesikolweni sishaya itoyitoyi emgwaqeni siphamise izikhwama esoyishisa ukuze abantu babone ukuthi usephunyukile mhlambe ngapho nje nkosikazi uNkulunkulu lokho ecredit etransfer izinsuku into their account ngoba bakwenza publicly ukuthi sebesindisiwe Down on my knees. Do among us what you did. bazalwane ngisacela ukunikeza assignment ake siyothandaza ake ukwenze phela la ngaphakathi kwethu sizwile ngoLazaro uvukile what about in our lifetime ngiyabona khona ophathe yabo baba usaqhubeka nale nto uyayiphela wait again songena kwe main service bazalwane do it again lokho akwenza usho uyakwazi ukukwenza
Do it again. Uzokwenza kanjani uNkulunkulu funda? Look among us what you did among them. Ehhe. Work among us as you worked among them. Bazalwane, wasebenza ngoba ubhe ngoba uchilize ngoba ungidi. Yena lo uNkulunkulu usekhona namhlanje. Bezwa yini mama uyandele sithandazela abantu la Intshukumeni singayithola report. Bezwa yini? Where are reports? Ngoba engenzanga lutho uNkulunkulu Intshukumeni. Where are reports? Work among them as you worked among them. Work among us as you worked. Yes. And as you bring judgment, as you surely must. Remember this. God on his way again. Hayi. Ufuna yaphula mfowethu. God on his way again. Yazi bazalwane, emva ethanda isithandazile lo mprofeti, kuthiwa God wavela wangena endleleni wathi sengiyabuyela. Ngathi umnye sathi ngiyambona uNkulunkulu ethi sengiyayithatha ikhoma zami. Going back. Yokwenza lokho engakwenza ngochiliza, engakwenza ngobheki. Ithi report baba umbuyazi. Uba ubheki wabacela isite yokumisa ithelo. Umbuso bandlulo wamnqabela. Wathi the best way ungaba indawo ekhululekile ekhomba la kuchithwa khona izibi. Walithatha ithendo olimisa khona la kuchithwa khona izibi. Yazi lo baba. Kwasindiswa abantu besindiswa la kuchithwa khona izibi. uNkulunkulu esemsebenzini. Hawu, la mahle kangaka kasindisa umuntu amathende. And we are able to pitch them on the best side. Kuthiwa khona lapha khona kwalethwa ingane eyisithule. Yafa wafika ithende selivaliwe. Wathi inceke kwaNkulunkulu, I'll do it again my God. Yathi inceke kwaNkulunkulu, thatha ingane ise lapha kule pulpit kade kushunyelwa khona uJesu ophilisayo uzophilisa. Bayibeka ingane epulpit wahamba yena yavele yathimula yaphila engasekho yena. Oh Nkosi, do it again. Let's go. God on his way again, retracing the old salvation road. uNkulunkulu mani mfowethu, uNkulunkulu uzokwenzani? He spoke to retracing. Uzoyiqala phansi indlela yensindiso. Ngoba ufuna ukwenza izinto phakathi kwethu. Ngoba abangahlanganyela kanye nami. Do it again God. Do it. Mufunda Mahubo 74 verse 4. Mama uthi isitha sibhongile endlini yakho. Saphamisa impawu zaso. Kodwa abantu bazokwazi ukusiphula impawu zesitha. Abantu abanayo i-account ngoba kufanele uyofuna ukudephuna impawu zesitha. Amadimoni azodlala ngazo azokwenza kwenza okwabonwa ngamadodana kaSkef. Ufuna uqala ube nayo i-account active. Uze wenza i-withdrawal yokudephula izinto zesitha endlini kaNkulunkulu. Ungayidephuli kanti i-account ayikho functional. Qala phansi bese. Yebo mama. Bese lithi khona endaweni esele lapha, khona esele. Khona esele. Retracing the old salvation road, coming up from the south through Tema, the Holy One from the Mount Carmel. His eyes are blazing with his smile. Qhubeka. His praises sounding through heaven. Ngicela ukubuza bazalwane, why indumiso yakhe izwakala emhlabeni wonke?
ayisebenzi, yenza dunyiswe. Hawu madoda, ubani abangahlanganyela kanye nami ekuseni? Do it again, God, in our lifetime. Do it. Uze sokuma kahle mama Mavuso, sithi bayede. Le gama lithi bayede mama livela kanye kwi-Old Testament bese livela kathathu kwi-New Testament. Le gama lithi bayede. Igama lithi bayede bazalwane, ngenza i-research ngalo mfundisi wami, ngathola ukuthi bayede usho ukuthi wena umkhulu kunami. Usho nemisebenzi engayenza akusiyona yami, eyakho. Bayede. Ngithola imbuko yazi ukuthi igama elithi bayede lisho ukuthi igama lakho lingaphekwa amagama onke, alikho esingalilinganisa nalo. Ingakho thina kwaZulu sithi masikhuluma ngobayede sithi ongangezwe lakhe, ngoba kusho ukuthi igama lakhe lilingana nezwe lakhe lonke, sike kwazi ukulilinganisa. Ubani abangahlanganyela nami ekuseni? God, do it again. God, I want to renew my account. Ngoba khona into ofuna ukuyitransfera into my account. I'm making a renewal. Makhona into esho njalo nje enhlizweni yakho. I want to renew my account. For God to transfer. Bese ngiyama. God, do it again. Give me the account active. Do it again. Mawakwenza ngomkhulu. Do it again in our lifetime. Mfowethu Mboyazi, uzothandaza mfowethu. Do it again. Bawuxolela abasedanda uzokhuluma indaba zabo la Intshukumeni. Ngikhathazwa ukuthi siyakhonza kodwa ngibona unyakazayo. Ngiyathandaza. Bonke labo mama babema lapha. Hey bazalwane, esikhathi kunobani kwanze ukuthi nokuthi. Sengiyathandaza. Ngamkhona umfundisi uMasuku lapha wethu. Ngingambona. Was do it again. Izokuthokolela ibandla engulo. Wawehle kuyogcwele. Agcwaliswa ngomoya bonke abantu. Kanti ngiyabuka indlela abakhonza ngayo. Angiyiboni le ndaba isho. Do it again, Lord. Sekuthi ngomhla kaDandi July saba nenkonzo uthi usukume nanginkosikazi wami nasala kade ushona athi bonke abafuna ukumamukela umoya kaNkulunkulu ebese phambili besa angithi anginamthandazo omningi ngithi do it again. Manyandela ingane incane zikaSunday school engaka sabanjwa ngamandla kabongcwele wenzeka into ongazi usuyibona. God doing it again. Nakusasa kuba kuyiSaturday
Ngoba nonkonzo sahlule kuyivala baba. Hluleka. Uyisithi into kaNkulunkulu. Prophet. Bancane nabadala. Uzothi kube yiSunday, ngivele ngibone ukuthi yabona angizokwazi ukushumayela kusasa. Ngoba into akithi mbuye sifuna uyibone. Uma isifuna omunye ingasafuni wena. Yes. Ungayibambi ngenkani ingasafuni wena uzoyimosha. Thatha ucingo ngifonela upelepele Mdlaloza. Mdlaloza. Ungayiphuthume la kusasa. Ngeke ngisakwazi ukushumayela kusasa. Mayithi yaqala nje. Suke lokho kwayizolo. God do it again. Uthi mayifika umdlalo usufica vele on yaqhubeka. Uvele ngibona namthi ayikho into ephucu MC program director sengiphethwe ngumfundisi. Ngithi ngizoyizama nami. Ingishule. Ngoba sengele ngivele ngibize yena. Wasamfundisi. Veleze umdlalosi. Athi uyayibamba imhlule. God do it again. Ngumula kahle ukuthi akalifundanga ivesi bawehlule ukufunda ivesi. Yazi uNkulunkulu usekhona ngizosho njalo ekseni. Silungisa ama account ethu bazalwane. Usingazi konje inkonzo yaphuma ngobani ngalelo la. Half past 12 ephumile inkonzo. Awuthi abahambe baye emakhaya bangabanjiwe ababanjiwe basale bebhuquza. Mase kufika umfowethu masu mfowethu sukuma mfowethu sukuma stand up stand up. Incane kabi le ndoda abazalwane lapha ebandleni laseAssembly kodwa uNkulunkulu uyiphathise into enzima. Sukuma ngaqethi ngawe nceko. Bese ngimcela ukuthi akaze akwenza imvuselelo manje. Ngeke ikhona lento. Afike lo mzala sokwenza imvuselelo. Ngoba sengifuna ukuthi manje ushawe istembu kulento. Shumayele le ndoda kaNkulunkulu. Uthi ngolesithathu uvele kuzingane bangakimi. Kuleze igcwaliswe ngumoya. Ethi mfundisi, walenza iphutha namhlanje. Wayibize altar call. Ifunda ugrade 8 le ntombazana. Ngoba khona umuntu ozosindiswa la. Ashumayela qedwe masuku kwenzeke konke into kaNkulunkulu uyayazi ke nawe. Bese ngiyakhumbula ikhulumile ingane yona phambili. Biza umuntu ozosindiswa. Ungathi wayilinde umuntu ozosho lokho kuphela. Vela sukumeze gijima phambili. Prophet ingane encane. God do it again. Zokutshela ukuthi ufuna ukukwenza. Shoda abantu. Ngibona ukuthi mina ngi-available Nkosi. Lento mawufuna ukuyenza. Here I am. Do it again. Asemeke nyawo bantu benkosi sithandaze. Thank you Jesus. Semeke nyawo sithandaze. Ngifuna kwaphezulu. Jalo Nkosi yami. Ngifuna kwaphezulu, ngifuna kwaphezulu, jalo, jalo, Nkosi yami. Ngifuna kwaphezulu, ngifuna kwaphezulu, jalo, jalo, Nkosi yami. Ngifuna kwaphezulu, ngifuna
yebo njalo njalo Nkosi yami. For the last time. Ngifuna okwaphezulu ngifuna Thank you, Jesus. Oh, njalo, njalo, yebo Nkosi, yebo Nkosi yami. sisazothandaza umoya engcwele ubeke emoyeni wami ukuthi wesiqala lesithandaze ngale group yokuqala abantu abathi account yami hackiwe. Ngilalela sharp moya engcwele mayikhuluma lapha esansi. Ngiyeza ukuthi uNkulunkulu before senze lo mthandazo wesibili sangathi ngake siqale sivule opportunity. Sivulela abantu abathi account yami hackiwe. Nkulunkulu noma kukhona izinto afuna ukuyideposit but ayisasebenzi. Ngimlalele kaningi umoya engcwele bathanda ka uNkulunkulu akalikhuluma izwe le-empty. Uthi uNkulunkulu makukhona abantu namhlanje abafuna ukwenza a very strong decision yokuba khona izinto abayisacrificeayo bahlukane nazo balungisa ama-accounts abo. Time is now. Ngifuna mase sithandaza manje singabambezeli sisazowenza umthandazo wethu sonke kodwa kufanele uNkulunkulu mayikhuluma simlalele. Akakwazi ukukhipha lesi statement kanti ayikho inhliziyo yasiqondanisa nayo. uNkulunkulu akakhulumi nje uqondanisa izwi nenhliziyo ethile. Kukhona umuntu noma abantu abathi ngize kule conference kodwa i-account yami hackiwe. Ngiyeza ukuthi uyizulu noma kukhona into elifuna ukuyenza empilweni yami sekunzima ukuthi lisebenze. Mhlawumbe umuntu akachaze bathanda akuzona insuku lezi zokuhamba ngokwejwayela. Insuku zokuhamba ngokumlalela uNkulunkulu. Fanele sikhiphe ngempela phandle lento yokumjwayela uNkulunkulu. Sambe ngokumesaba uNkulunkulu. Mayikhona lowo asuke phakathi kwabanye ngoba thina abanye sokwenza lo mthandazo othi do it again Lord. But before that one ngizwe kahle ukuthi uNkulunkulu akaqalanga lapho. Uqale kwi-account ehackiwe. Umuntu ozwayo ukuthi i-relationship yakhe noNkulunkulu inqamukile manje. Mhlawumbe ke for your own sake angizuchaza ukuthi inqanyulwa yini kodwa sizokhuluma into ethi hey lo yaNkulunkulu esaka sahlangana naye. Hayi ngibona ngazuthi hayi no izinto ziyaziya ngokuya. Ziningi izathu eyingenza ukuthi kunqamuke ulayini. Heaven is ready for you. Izulu liready ukudeposita but i-account ayisasebenzi. Bazalwane indawo yeqiniso le. Asinayo any platform yokukhuluma iqiniso phambi kaNkulunkulu ngaphandle kwayo. Bafothi singawafaka ama-mask phakathi kwabantu but mase sifike la asibe neqiniso. Asingenzi sengathi ku-right kanti ayikonakele. Avele silungiseni bafethu sivalelana ngenhla. Sivalelana endlini yangenhla. Isitha sikhiphele phandle. Asilungisi. Account ilimele. Kusizana. Asinayo into esiprotectayo ilimele account. Khula nahanayo. Kana nahama haninano. Tibandondo alahazela tishina hai. Rambo kozena mahande kadai. Ngizwa kuseni kule Intshukumo ka-October ngizwa i-grace nogoba le-restoration.
Ngiyazi ukuthi inkosi kukhona abantu la abangena isignal ingasadonsi kodwa bazobuyela emakhaya ulayini uqhunyiwe. Ya babo. Akusizi bafowethu. Ihekhiwe yona. Akusizi. Noma ngithi ngizama ukuprotect istatus sama kungisiza inhloko. Ngoba iqiniso limile, ihekhiwe account. Izinto ayisenje ngoba zaseqaleni. Akusekhona njengolokho kwaziwa abantu. Things have changed altogether. Ngezwe namhlanje ukuthi kunogcobo olihamba kulendlu. And inkosi izolungisa ama account. Bafowethu asithathe serious ke le. Ngeke uNkulunkulu akhulume kanje kanti akana njongo. Akulungiswa ama account. Maya hasina. Angazi bantwana bamani yazanga kanjani le ngoma kodwa ke kulungile. Mina halona helanda. Kibadu konde hasuma adai. Before we say do it Lord, do it again Lord. Akulunga ama account qala. Wasizokwenza phi? Izokwenza phi inkosi account ivaliwe. Lani hosheda da badaya. Ida mangozi namadaka. Laba bantu ungakhuluma into oyithandayo banama reasons ahlukahlukene lokuthi ama account abanqanqamuke kodwa praise be to God ekusene Intshukumo ka-October ukuthi inkosi yasezulwini Apostol unyande nodokotela kule session sangathi ungaze kube uye kakhulu noma nathi sikhona kodwa sangathi ngaba uyena kakhulu transfer grace bantu. I don't know how, I don't know why, kodwa ngizwa nje i-reconnection. Omunye nje obehleli la ngaphambili nje uyayezwa ukuthi konke ehlukayo manje yenzeka empilweni yami. Omunye uzozwa into akade wayigcina akade wayigcina. Uzozwa omunye he will bubbly. Uzozwa ukuthi khona imfula yamanzi agelezayo ngoba ngeke i-account ilunge emva kalokho kungangeni lutho. Omunye uyawezwa nje ama message angenayo. Uyawezwa ama message angenayo manje awule account ilungile manje. Uyawezwa nje ngiyawezwa khona ama account kunama message angenayo in your spirit ngiyezwa. Hey! Yonke into akade banjwe isitha ngenxa yokuthi account ibingalungile namuhla kunamuhla. Thina abanye kanye nabo sobe senza lo mthandazo uthi awuphinde ukwenze uNkulunkulu. Awuphinde ukwenze uNkulunkulu. Dokotela umangcwele sesithandaza nabazalwane. Umangcwele ubeke emoyeni wami umpostoli Mavuso mayishumayela into ethi uNkulunkulu into afuna ukuqala ayilungise. Ufuna ukulungisa ihanga. Ulangazelelo because into eyenza uNkulunkulu angabasahlula ukusebenza kaNkulunkulu kuphazamiseke ibandla lethu lisuthi. Alina appetite kulimele ukumshisekela uNkulunkulu. Kunale nto evala ispace sokufuna uNkulunkulu yasivala sathi thaqa abantu abana appetite. Kodwa ngizwa ngathi izulu namhlanje lizoletha no vitamin C. Ikhona into ezoyivula inhliziyo ebandleni. After this prayer so phuma la wonke umuntu ayocinga ikhona lakhe. Hamba uyocinga la sithandaza khona sihlangana noNkulunkulu. Bathi ngesizulu kuyena. Leli gama lokwena kusho ukuthi kuya ngokuya kumila isikhotha. Ngoba ibandla li timeless.
do it again, Lord. Labo baba nalamadoda esiwakho ementionayo masikhuluma la sithi uNkulunkulu abakabuye kufanele sami siyocinga qala. Into oqala fanele siyilungise sibalingisele kuyo ukumlangazelela uNkulunkulu qala. I-desire yethu uma ingakameshi neyabo ama results ngeke afane. Phamsi izandla sonke siyathandaza. Labazana bangaphambili. Thina abanye we shall pray in the spirit, everyone in the house. Akho umuntu ozothula la. Because siyokhela in the spirit. Jesus. Iqiniso lithi uma ekwenzile uNkulunkulu ngeke ahluleke ukuphinda kwenze futhi. Akasiyo uNkulunkulu ukube akasiyo umuntu ukube ngaqamba amanga. Lift up your hands. There is a reconnection. Come on, let's all pray in the spirit. Everyone must pray. Everyone must pray. Welcome to Tandas. Come on, pray. Tandas in a language yako before the Lord. Come on, everyone, prayer. La moko sina madada. Come on, everyone, prayer. Everyone, prayer. Welcome to Tandas. Welcome to Tandas. Welcome to Tandas. Lo baba uthandazela umpostoli manje kukhona into enkulu uNkulunkulu ayenzayo ke. Asivule umlomo siyathandaza sonke akutothula, akomtothula. Come on, everyone, prayer. Come on, prayer. Mandala baba sheba baba. Akakumtothule, let us ignite revival. Let us ignite revival. Randa kamanda wanga zona maya. Lamando hoshada baba. Come on, everyone is praying. Everyone is praying. Ela namashida ba. Ela masha. Come on, welcome to Tandaza. I can hear the sound. Yes, there's something that he's doing. Come on. Come on, everyone is praying in the house. Shena makosh. Abanye uNkulunkulu mbona lathi restoration. Leyanto akwayizwa ngoNkulunkulu is coming back. Leyanto uNkulunkulu akayenza ngempilo yakho is coming back. Lesasandla asake sakubamba before is coming back. Aya. Shina baba no. Come on, there's ministration. I see the angels. Ngibona igilosi kaNkulunkulu ziyakhonza. Sikhonza nebandla kuseni. Come on, ngibona igilosi kaNkulunkulu ikhonza nebandla kuseni. Everyone is praying. Those who can pray in the spirit, pray in the spirit. Bible in the spirit. Shana bo komanda babaya. Hidi kitibala masa. Dimoni fully asangana. Come on, everyone is praying. Everyone is praying. Yay! Shada boko sada baba. Anakumto tune. Welcome to Tandas. Those who can pray in the spirit, pray in the spirit. Come on, Batalabam, use your microphone. Use your microphone. Pray in the spirit. Pray in the spirit. Everyone is praying. Shada boko shida baba.
Rakoshitama. Come on, minister, minister, minister. Minister, minister. Minister. Arahada Oshada. Condense uNkulunkulu in this place. Shita baba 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 baba. Uma kunama-prophet bomthandazo kulendlu. They must pray in the spirit, pray in the spirit. Yalada bosadaka. Nakoga hili karaketa. Elamaya doshi. God of wonders, God of revival, we call you, we pray you, God of restoration. Hey! Come on, ushers. Condense uNkulunkulu ithanda lonke. Condense uNkulunkulu ithanda lonke. Hey! Hey! Come on, everyone, prayer, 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 prayer. Prayer, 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 prayer. Yeah, ushers, ushers, ushers. Bring that brother here, bring that brother here. Bring that brother here, bring that man here, bring that man here. Bring that man. Prayer, prayer. Bring that man, bring that man. Everyone is praying, everyone is praying. Kuna mata kankulu kuna happy tender lonke. Yala da go shida baba. Hey! Nazoga lento, nayoga, nayoga. Nayoga lento, nayoga. Nayoga. Do it again, Lord. Do it again, Lord. Do it again, Jesus. Mama said that. Hila baba baba. Come on, this side, everyone prayer. That side, prayer, prayer. Welcome to attenders. Ngibona umlilo uyakhelwa. Ngibona umlilo uyakhelwa. Everyone is praying. Shada baba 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 baba. Kukhona bambayo manje. Kukhona abantu abazobanjwa isandla. Yasibona isandla senkosi. Sihambe uthanda lonke. Ulabakhandela dikoshida. Ngibona imithombo iyambiwa. Ngibona inkosi iphi imithombo. Ngibona inkosi iphi imithombo. Okholwa yimisho ngobusho kombhalo. Aswini sakhe uyogoleza amanzi. Bring that teenager, bring that teenager. Angazi ngabathola kanjalo abantu abasharp. Yes, that one, bring them here. Come on. Bazalwane, bazalwane. uNkulunkulu semsebenzini. Siyathandaza. Una baba baba shada baba. Bring her that side. Welcome to Athandaza, welcome to Tool. Yeah! Yeah! Welcome to Oshana Bayena. Now Alamanta, now Alamanta, now Alamanta. Now Alamanta, now Alamanta, now Alamanta. Yeah! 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 Shidi. Hili kitipandi na kishuduku. Hili katahila kisui. Hili kitipatala ehe. Wow!
it again, Lord. Do it again. Kuta ngisho uNkulunkulu wethu uyawenza futhi. uNkulunkulu wethu uyawenza futhi. Just like the days of the Pentecost, the Spirit of the Lord is moving again. Just like the days of Elijah, the Spirit of the Lord is moving again. Hey! Hey! Come on, be active, be active. Ilimina la masha. This is the moment of prayer. Everyone is praying the Spirit. Demonica sumulo. Demonica sumulo. Demonica sumulo. Demonica sumulo. Demonica sumulo. Demonica sumulo. Oh my God. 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 Hey! Something is happening to you. Bring that sissy. Tell him Asha Zama shop. Tell him Asha Zama shop. Tell him Asha. No, not that one. No, woman, yes. Yes. What could be attended as a tuna mood? Do it again, Lord. Do it again, Lord. Do it again, Lord. Do it again, Lord. Bring that umama lo fagi ring. What jacket? And do some mama fagi barret. Bring that woman. Allow her to be again. Ukulu kona hands are your special. Oh yes, I'm there so oh, to me for only to be pass. So back. Boy, I'm all you You're the person for me.
Ungamothe isandla. Ozala ayo. Buye sivule indlela la. Apostle Mavuso will pray for you. Content uNkulunkulu kuyasisa. Njoba sidumisa ngibona ingilosi kaNkulunkulu imeduze kwakhe. Moya oyingcwele. Khona lo mntwana lo ogulayo ibi family yase Hildeberg. Nalaba benomntwana wa challengeka. Come on, batanda kababla bazalwane. Abakwazi ungabikho la ekseni. Because there's grace here. Omayo ingcwele wehla phezulu. Masicula noma imthandazo. Lehlalwa nofaka ijacket neduku. Ashazi niyabona umuntu wami. Come here sis. uNkulunkulu umbi imthombo kuye, there's nothing else. Umbi imthombo kuye. Wozuthola izandla zabapostoli. Moya is busy ministering there. Apostle Mavuso uzobe ministerisha la ngaphambili. Listen to me. uNkulunkulu is telling me about someone le. Njoba kade sidumisa manje uzwe ngathi into engathi ihit angazobiza kanjalo lento. But njengomlilo nganomzothi isa gas whatsoever touching his body. Ibithinta umzimba wakhe. And umoya ingcolo uyangitshela ukuthi kune deliverance uNkulunkulu abeyenza ke. It is just a divine touch of God. Ngicela bazalwane bami senze kanje. Akuthina sonke siyazi esontweni kuvele kuze nabantu abangayona abakhulunywa ngayo. But that person must come here. Also something strange. Ithinta impilo yakhe. It's like ngihlulo kuyichaza. It's like an electricity ngathi sa gas or ngathi it's like usangathi into engathi yamthinta engathi ugesi engathi yashokha. Umlili ngene ethanjeni lakhe. Please come for. Only that person. Thank you, Jesus. Lango kababake. Kinini babo. It was a divine healing. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Kaya. Kibondu kulinini. Omunye uzoyizwa manje lento. Uzomthatha izomthanqaza la. Hallelujah. Oh, Shaneka. There's too much of power in this place. Amazga uNkulunkulu wabona vala le gate nale gate. Mako. Oh.
Shina manosuma. Khona manje kukhonta izwayo ihamba njengomlilo emathanjeni. Maka yahlangana nesifo iyasikhathela. Yahlangana nenkingi iyayikhahlela. Yahlangana ne-challenge iyayikhahlela. Kunomlilo hamba leli ithende. Kunomlilo hamba leli ithende. Mama never shiba baba. Beba badogo. Lift up your hands, condense on uNkulunkulu ngiyayibona. Oh Jesus. Oh Jesus. Sinama ushers. Oh Jesus. Ngicela ama-ushers amehla abahamba indlu yonke. Look at that person. Lift up your hands. Bona abantu basezulwini baministerisha ithende lonke. Oh no. Abanye bazophuza iwayini yasezulwini. Abanye bazophuza iwayini yasezulwini. Abadakwanga laba. Kodwa lokho kwasho uJoel uprofeti. Basenzuweni zokugcina. Ukhuluma waphewa inyama yonke. Your sons and daughters shall prophesy. Receive it. Take it. Bona uNkulunkulu embi imthombo. uNkulunkulu umbi imthombo. This cry is coming to an end. Lesi sililo ngemandla nanezinto engabe senziwa uNkulunkulu is coming to an end. Because God is beginning to do something. Siyabonga. Kunamandla kaNkulunkulu ahamba yonke le ndawo uyawazi now. God is moving this side. God is moving this side. Pastor Mavuso, uNkulunkulu ekhuluma mfundisi Mavuso ethi I am doing it again. I am doing it again. Izinkosi ithi ngiyakwenza futhi. Ithi ngakwenza. Yeah! I am now beginning to do it again. The devil is a loser. The devil is a liar. Lamanza hamba tendeni ngiyabona. Lift up your hands, get ready. He's a prophet. Bezobhonga njengengonyama. God is redigging the wells. This is the season of rain. This is the time and the hour of rain. Do it again, Lord.
kaNkulunkulu ahamba this side. Ikadala ikash. Namaya. Kunamandla kaNkulunkulu ahamba this side. Nana. Come on, church. Come on, church. Come on, church. Come on, church. Embrace this revival. Ilana haiha ilina ulia hende ilina nana ayaha lina renandari ahayaha kipagati wabatu niandari na hayante ilina ni asuliha zilogesa Mandara Wulia Haya Wulinandari Aya Ihubelisha Mandaya Ihubala Ukaba Mandarina Ala Sulika Yandarina Babaya Hayasha Landari Adali Atasukipa Benati Alatia Atakasaya Liante Kisasa kuya Lawa kolokolo Awa fule jalalos Kiswa My revival Ipagati wenu I am your God. La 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 saya ya la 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 oh ya la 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 se aboga se aboga se aboga se aboga se aboga oh shaka oh la la saya ya saya Siyabonga, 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 Jesu, siyabonga, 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 Shanima zikapatas ilimonda laba keshando silikamoya dinia aya sekekemando ya hali okosa hambo helele kuna nama hele sekeda
lazino ya ushakasu sikatu shomosa shapatu kosa lipatu kasama ilima zokodosha teke sokopodosha masa hikina sekeke yahai hele batu kesina lahai kula maya hiya no yabai hi ninazo heshena yahai huya heya nkulunkulu wasesihlalweni esiphezulu nesiphakeme shana nahaya shokokokoko zimando lahaya. Thank you, Father. Thank you. Thank you. Siyabonga. Siyabonga. Oh. Siyabonga. Thank you. Thank you. Ngoye. Ngoye. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Palia Sestaro. Thank you, Mazologusa. Oh. Thank you so much, Baba. Thank you, Msindisi. Tatutumo lwakho Nkosi. Tatutumo lwakho Simakade. Sibonga ukudilizelwa inethi namhlanje ekseni. Sibonga ingubo yokwembatha ekseni. Thank you, Lord. Siyabonga Msindisi. Phakama. Sikuhlalele egambeni lenkosi uJesu. Amen.